When he finally came to his senses, he said to himself, at home even the hired servants have food enough. Uthatha imali nje uthi nginike konke okungifanele. He's not himself. Akekho kuma senses. Akekho right. So was a no. Was now it's him. He's two in one. Ne? So this version of him, lo, no. Uye owayedla konke. Nangizwa? Uye wayiphila enza konke. Le version yakhe yayimile imlindile. Now imisiqedile le version le ngifuna ukunitshela manje ngeimpilo zeni laba lethi le version could be your friend. Lo mthanda kakhulu athi ayikahle wena ngathi usonda kakhulu. Ayikahle ngathi uthandaza njalo nawe ngiyakufica ufunda nalezo awukube chilled. Na version. Ningilalela? Now mase ngasanayo into azoyenza le version le was he came to himself and he said manje ingqondo ibuyile ngiyangizwa ukuthi ibuyile ingqondo manje uthi hayi man and ingqondo ibuyisa ukuthi angisayona lento engaphuma ngiyi endlini kaBaba. Ingqondo ithi ngifunani la? Abanye beni balapho manje balapho. Abanye bena bakahle nezingulube. Ngicela ukunisiza kusa early. Come to yourself. Ungazi udle nezingulube. Abanye badla nezingulube manje. I'm telling you, ungazibulali. Come to yourself and realize ukuthi no man, in my father's house. In my father's house, nayisebenza sidli lento. Aziphila kangcono kunalento. But you must come to yourself. Awungadingi ukutshelwa. Ungadingi ukushunyayezwa. Be your own preacher.